Welcome to Wave Session News. Uyithanda kanjani? Ikuphethe kanjani indaba ye-Wave Session News? Please make sure you subscribe on YouTube. There by Wave Session Podcast. Sithanda ukuba nawe njalo. Namhlanje ke indabeni ziyaphuthuma, ziyashesha, ziphethe iHoly Spirit, ziphethe iSon of God. iSon of God ke namhlanje ithi asithole nawe umlayezo kuye. Usitholele nako awuthi ngiphodle angiswanga kahle usitholele nawo umlayezo usuyiyo usuyarap uJesu ngizodlalela ke namhlanje umrepo kaJesu weEaster. Peekaboo, I just rose up from the grave. Peekaboo, all it took was 3 whole days. Peekaboo, I just put the devil in his place. Peekaboo, now the people stay by my grace. Peekaboo, say my name, watch demons leave. Peekaboo, blessing people, they don't have to sneeze. Peekaboo, come to me, you can be redeemed. Peekaboo, here you go, John 3:16. Nizwile ke indodana kaNkulunkulu ithi Peekaboo, wena awazi ukuthi uNkulunkulu uyayithanda ihip-hop namapiano ke uyawathanda kodwa ke uNkulunkulu uphinda athanda abantu bakhe. Uma futhi ungazi kulonyaka sithe kwangcono ke ingozi emgaqweni njengoba ngizomthulela naludaba lona ke azange athole ingozi emgaqweni ushayiswe abakholwa egarage athi kumgxoba ngeenyawo enamazayona wadlali ke mawuphapha ayagxoba akufunyawo nale nsizwa ngizonikhombisa yona njengamanje ithe iyafika lapha egarage yababuza ukuthi bewakhona yini amagugu esontweni nenzani emva kwamabhasi emva kwethende kuphama uniform na le nsizwa basibayibona ukuthi ngathi ithanda indaba bathi kuyibusisa ngeenyawo bayinikeza i-free right to discipline. Uyithanda kanjani nansi le nsizwa? Usuyayibona ke indaba yokuphapha uma ungayena umzalwane uzoyithola subanjwe ngeBambaboo, a holy battle and a holy Bambaboo uzoyithola egarage. Ungaphinda uphaphela abantu besonto wena nsizwa ubaba kabani lo misbehavior ngeGood Friday umntwana ulinde amakhekhe watshontshe esontweni wena ulibele ukuthelela amakholo azokuphaxabula. Namhlanje ngifuna ukunizwisa iphimbo elihle lengilosi yasezulwini ethe mayishaya ngomzulili just 2 seconds ithi lentokazi ithi mayicula kumuve inhliziyo kumuve iphaphu kube mnandi kuwe nayizwe. Ngiyakutshela engenza ngifisa ukuya ezulwini masinyane ngiyoxhumana noGod kodwa ngisengakajahi God singaphaphelani uNkulunkulu wami kodwa ngiyabona inkosi yamakhosi ngiyadlala futhi ngiyazithoba. Nansi mhlambe namhlanje umlayezo omuhle obuya ku-Wave Sessions sithanda ukukunika naye positive thought sithanda ukukutshela ukuthi nawe uright elifini angeke ngichaze kakhulu lensizwa ngenibone yamehlayo kodwa ine message ikuthumela imessage nansi. I have something for you and I must give it to you immediately. Here. It's nothing. You know why? You don't need it. You're perfect already. Okay. I love you. Squish. Bye. Kwezinye ezijabulisayo. Mustard. Angisho lona imfaka lapha kuma hot dog. Angazi not bayibizelani nge-hot dog ngoba kuyona inyama yenja leya futhi isuke ingashisi lenja. Ibhansi nje neviyane noma sometimes nevosi. Kodwa emhlabeni wokugroover uMustard lapha eCoachella uyithole sekenza umlando abantu bajabule kabi. Ngiyasithanda isitela saMustard. Nithi niyibuka le ndaba kaMustard nenze njalo nani kuma event manifikile ningathuli lapha ngingasuka ekhaya ngiyobukela abantu bajiva nani nijive izwana uMustard.
Coachella. I want to know who you came here to see tonight. Here we go. 3, 2, 1, go. What do you say? Niggas ain't bad, but somebody gotta got my foot up on the dance. What's up? Okay, turn the TV off. Sisasekulo lelo daba lukaMustard. uMustard ukhohliwe ukuveza uKendrick Lamar ngoba uKendrick Lamar bekangekho base bathola uKendrick Lamar waseNdiya. Nange yena masangena uyishaya kanje into yakhe. What's up, nigga, let me buy, but somebody gotta do it. Got my foot up on the gas, but somebody gotta do it. Turn the CV off, turn the CV off. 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 Uyabona uKendrick Lamar uyinkinga. Futhi uKendrick Lamar uyayenza into yakhe. Ngiyasola ukuthi kwelakubo laseIndia bambiza ngale gama engizondlalela yona le ndaba. Ngimbiza ngoKendrick Lamar mina kodwa ngiyabona ukuthi la eAfrika besingamnikeza naligama. Futhi le video engidlalela yona ngifuna uye kuyibuza ukuthi cha mngaphi le ndaba ukuyibona ukuthi awu uKasongo kanti wakhishwa insizwe kanjani naye lensizwe kuvezela uKasongo. Dlala phela Kasongo. Kasongo yeah. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Omwana omutakwata byonna nabikwata. Kasongo yeah. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mombali nanga. Ngiyakutshela wena uzwile ukuthi uKasongo ubuyaphi. Sithi ukujabulisa kancane sikwazi ukuthi nezinkukhu ziyakwazi ukugroove. Ithi nginikhombise nawo amakhosikazi amathathu agroove enagroove ukudlala agroove ukukuluku. Uma sibuye kwezela Mzansi siyayithola indaba kaAlkaline ukuthi no, he had a reason why he was so angry when they said the Gigi was not lamenting, it was downgrading. Then he was so angry, and that's because yena uyazi ukuthi somikise inkomo lapha kwaLameni athi sinvezele ukuthi wabuza ukuthini ngumfazi wakhe. What downgrade? What gives you the right to sit here and discuss another man's relationship and then have the opinion that they're a downgrade? What are you teaching these kids here? That, oh yeah, if you're a girl that looks like Gigi in the public perception. Hey, kodwa naye uGigi bamane bayasho ukuthi downgrade. Mina ngi-upgrade. Ureason bengeke zakhale kanje makube ngaboni njengami. How reason? Calm down a little bit. Ngizwa bathi benichashe abalilizela ngendlela ehlukile lapha emshadweni wenu. Athi sinizwise bona ukuthi bekulilezela kanjani. Athi bathi labafazi laba abasendiya ngoba eAfrika nisafuna ukulilizela nifuna ugcoke iweave thina sizayithatha ililili yenu siyenze ngenye indlela athi siniphe nakho. Njengoba sahleli lapha kwe session spreading humors ithe uvakasha ngapha eDurban ene bekumnandi kwase kwavela insizwa ekhomsayo ukuthi amaZulu awadlali mawabhekene nentombazana. Le nsizwa ayivele yathi ngcono ngimculele ngoba ngimtshela ngeke ngizwe ubese wacela ke bonke abantu bamlekelele ngabe batshelene kodwa baseNatali ngoba benze ukufana man. Athi ngizizwe le nsizwa I look up to this man. Next time when I see a chick you better sing with me in the streets. And ngifuna nifakaze ongafakazi uzayithola into ayifunayo. Sanibonani. Sawubona. Cha nganza kwethu mne wethu angiphikisani nawe. Kade ngiyakuzwa wathi uzisho lapho. Ngiyabona ngathi wonke umuntu uchemile. Cha nami ngichemina le nkosazana igqoke eziningi. Kodwa ke ngaphambi kuba ngibuze bengicela ningilekelele nonke nje. Ingoma nje encane esoyivuma sonke niyezwa. Nizothini na? Iyamthanda, iyamsondeza. Nayizwa. Ithi iyamthanda,
Ibab. Lalela, mawubuya round 2 uthi ihabulalo baba ngesinene ihamsonke. Layo mse. Ithi. Ihabulalo baba ngesinene. Ibambe. Okay, asiqale phansi manje iphumisa ne. Wewe iyamtha. Wewe iyamsonke. Wewe iyamtha. Wewe yeah. Hey, awuntombi lena awulalo baba ngesinene. Hey, awuntombi lena awulalo baba ngesinene. Ibambe. Uyayibona ke lento yensizwa zaseNatali ayidlali uma ishela. Ngine message engifuna ukuyithumela abazali bami ukuthi la siyodibana khona iyothi mayibonana iyothi mayihlangana. Angifuni umzala libalathi imzala umzimba obuhlungu. Ngifuna senze lento ngesihlulo abantu baphesheya kusemzansi la. Bazala bami nabazala benu ngiyanichallenge ukuthi nina nonke nikwenze lokhu nabazala benu nihlanganise umndeni nizawushaya nansi challenge. Ihlisa umoya, calm down, you got this. Kusho eproducer ibe ingiphaphela. Mshini, ngiyasakaza la. Akusho ukuthi ngahluleka ukusakaza ngempama. Ngiza kubhamula. Nawe Pack nje ungasinaki. Ukhona ke uPack namhlanje ikonibona kukuhle kanjena. Bengafuni ukuthi imvula ibe khona la eGagasini ngoba limele iGagasi. Alidinge sizo. This is the session of iGagasi. So before sivala ngicela ukunipha umculo omnandi kaMbuso Khoza. Ungikhumbuza kudala lo mfowethu ungikhombisa ukuthi iAfrika inhle kangakanani. Sinamaphimbo amahle futhi asibeni serious. Sithatheni lo mhlaba. Izwe lethu leli baba. Papa yini ngishiya noMbuso Khoza. Elami igama ke uKhadafi. Oh boy, mother no. Ngikusho lokho kunye. Signing out. Eyamatube sandlona salonempi yamatube sandlona akashongo njalo kandaba Zulu salwa nempi eyama tube sandlona Aisha